After ungizwe ekhulume ukuphupha kwakhe laphana kwi-Bhinca Nation, ekhuluma into ethandwa uyena, kube sekungenelela uMax enza ividiyo lapha ku-TikTok eyihlabe ihlekize into ebisho ungizwe ekukhomba inkosi kaMaskandi. Kuthiwa ngathi inkosi yakhe ethandwa uyena. Kunzima la kuMaskandi bafethu, kunzima. Siyaluma siyaphephetha, siyaluma siyaphephetha. Ake sizwele kuMax ukuthi nake ubeke kanjani. Nkosi yoMaskandi Mthandeni SK, I repeat myself. I said it before. Uyasangana Msonweja. Uyinkosi yoMaskandi toilet. Uyinkosi yakho. Uyanya wena ngizwe. Ngikukhonza impela nkabe yami, ngikukhonza impela ngezomchuno. Hayi kodwa kuMaskandi uyasinyela nje mfowethu. kuMaskandi nje wafikela ukuzosantula umdidi uhude. Uyanya wena mfana wena. Uyasangana nje. Uyinkosi yoMaskandi uMthandeni ngani yona? Ngani? Wake wenzani savuka sezwa? Uyinkosi yamuphi uMaskandi ngoba uMthandeni wathi yena akasawucula uMaskandi uqhamuke nento yakhe ayibiza ijandre yakhe ayibiza ngokuthi yiWoolies. So uyinkosi yamuphi uMaskandi? Awuyeke ukusinyela wena. Yeka ukusidakelwa. Yabona mchuno mina indlela zakho ngiyithanda impela kodwa ezala kuMaskandi ziwumsunu nje uyabo. Uvela uvula umlomo ukhihliza ama-spams emva kwalokho uyabo. La nje kuMaskandi awunqeni ukusantula umdidi uvela uhude amasimba agcwele ibhavu. Uyasitakelwa wena uyabo. Angokutshela mina yes kona bayangishaya kodwa bangishayile kodwa angisenawo amandla okudondolozela ngawe ngubhonye nje. Uyasidakelwa uMthandeni akekho ngisho. Awu usho lo Mthandeni ohlulwa wolimit ngengoma. Usho lo Mthandeni lohlulwa ulimit. Uyinkosi yamuphi uMaskandi inkosi yami? Umuntu ohlulwa womjolisi. Umuntu ohlulwa womdumazi ngengoma. Uyinkosi yamuphi uMaskandi? Ngani inkosi yami ngani? Ngani Shembe? Uyinkosi kaMaskandi ngani? Ngani kodwa? Lo muntu ongenayo ngishaya yodwa indondo. Lo muntu ongenayo ngishaya yodwa indondo. Indondo zakhe kumele ahambe nabantu ukuze zibe khona. Iphi indondo nje kaMthandeni ehamba yedwa? Kuthiwa nanga uMthandeni ehamba yedwa nansi indondo iphi? Iphi indondo? Hayi ningazosidakelwa nini. Yini ngazosinyela la nini. Awu! uMthandeni uyinkosi yoMaskandi ngokwenzani kuMaskandi? Ngokwenzani kuMaskandi? Hayi suka, aniyeke usinyela ngizomcuni bakwethu. Uyabo? Uma ngabe niphelelwe zinemfu sifoneleni madoda sizame inkosi yami sinikolekele ebantwini ngoba nathi asinamali. Sifoneleni sinikolekele sinishayele indishi madoda nikwazi ukuthenga izinemfu ngoba wena nje mawuphelelwe isinemfu uvela uvula ifoni yakho ukhamisa umlomo uphutshuza ama-spams waya. Uyabo? Awukaze wena ngizomchunje wakhuluma into esile mawuphelelwe isinemfu. Mawuphelelwe isinemfu nje uvela ukhuluma umhlanzo hodwa nje. Kade uyasidakelwa wena.